ukusebenzisa ithulusi lamandla ngokuphepha kuphuma kuwe. Yazi ithulusi lakho lamandla. Funda ipheshana lemininingwane njalo. Lokhu kuzoqinisekisa ukuthi ithulusi lamandla ulisebenzisa ngokufanele. Nezinto ezilisekelayo nazo uyazazi. Gqoka kahle. Awuvumelekile ukugqoka izimpahla ezixegayo noma ezilengayo kanye nemicwebo nemigeqo ngoba zingabambeka emshinini. Yenza isiqiniseko sokuthi imikhono yakho yejakhethi uyifasile wase wayihlohla ngaphakathi kwebhuluke futhi. Ungalinge uguqule ithulusi. Gcina njalo izivikeli nezibambo endaweni efanele. Ukusebenzisa ithulusi ngaphandle kwesivikeli nesibambo esiseceleni noma ukuphambanisa lesi sivikeli kubeka umuntu osebenzayo engcuphekweni yengozi engavikeleka uma isibambo kanye nesivikeli sisetshenziswa. Qoqa indawo yakho yokusebenzela. Gcina indawo yokusebenzela iqoqekile ukuze ungakhubeki futhi ungawi. Zivikele. Gqoka umakalabha, izivikela zindlebe, izibuko zokuphepha, amagilavu kanye nemask yokuvikela uthuli ngaso sonke isikhathi. Lokhu kuzosiza ukugwema izingozi nokugcina isimo sempilo yakho siseqopheleni eliphezulu. Qaphela ngaso sonke isikhathi. Ngokwesibonelo, ezivutha kalula, igesi kanye namanzi kubanga ingozi enkulu uma kungahlanganiswa nalapho usebenza ngamathulusi amandla. Hlola ithulusi lamandla. Ngaphambi kokusebenzisa ithulusi lamandla, bheka ukuthi azikho izingxenye ezicekeleka phansi ezifana nezintambo nogobolondo ngisho nezizesekeli. Susa ukhiye wechuck nespanele emathuluzini ngaphambi kokuqhafaza ikinobho lokukhanyisa.